Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababa udokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwababa udokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela ubengela baba udokotela baba isizwe bawujabulile. Siya kumhla ka29 iyokwenza njalo lento iyothi kanje. Ubaba udokotela uma lapho endabuko uyinyanga ngalondlela kulobusika lobu kubanda kunjalo ngithi angeke nginikezele abanye abelaphi bendabuko bazazise ngomsebenzi awenzayo angikuvezele ubaba wendabuko ubaba udokotela ubaba wesizwe bawujabulile mfana uDokotela uMlungu ngisenzele building kuthiwa iNedbank House building leli bhilidi leli sekhoneni ka Queen Street no Albert Street lapho sishuthela khona sise dark room studio number 1 sise 19th floor esuite 1904 to 1905 namhlanje soke sithathe ke ithuba ke sikhulume noma lapho endabuko inyanga ka May besilokhu simvakashela ngamakhosi emvakashela amakholo sithi nje kuyonke lenyanga May sesiyaqeda ke ngabo ke sifuna ukusikhulume nobaba oZulu osendaweni yaseSkhoti kaMshazafe eFort Danford umelapho osemdala hayi ukuthi siyavusa nje abantu abangazi lutho ubaba osemdala and nawo uzozwa ulimo ukuthi hayi akunokubisi la kuphuma ubisi la umdala lo muntu baba Magebo baba udokotela baba usizwe bawujabulile umfana muhlathi sithi asibingelele baba yebo sanibona yebo sikhuluma noZulu seSkhoti Mshazafe Fort Danford akusichazele baba kuphi nendawo kahle kahle ngiseSkhoti eFort Danford idume ngomshazafe kunehostela ngenhla bese kuba ngezansi yimi mkhulu sesikhuluma kakhulu ngento oziphethe ezinhle zabantu kodwa kwenele kunomuntu nanamanje ongakasizakali uphuma ukohlola umetshela ukuthiwa ithongo lakhe lingaphandle noma ithongo lakhe laphendwe labo umdliwa kwakunomuntu ekhaya wenza izinto kunomuntu nanamanje waphuphunyelwa nayisisu hayi ngoba ethanda kodwa namhlanje akuhlali ngani kunabantu ababanjwe izinto zemimoya abangathakathwa ngomuntu lo muntu uzothumezwa lento ecabanga ukuthi mengiya kuZulu ngafike ngisizakale yini yebo uyofika sizakale kunezinto eziningi ezisuke izobhekwa mhlambe kumuntu onezinto athi ayilungi kimi okokuqala uma umuntu usabathe uyawusebenzisa umuthi ungasebenzi kunabantu umuthi ogolozayo noma onqabayo ukusebenza kuwe ngenxa yezimo zasemakhaya ngiyezwa mina ngiyakuzwa mina ake ngiveze kanje ake ngithi ekhaya umsamo wake wathindwa umuntu wrong ithukujula ngiyajula impela uma wathindwa umuntu wrong wawuthindela ukuthi awusebenzise yedwa abanye abantu bayavaleleka kube ukuthi akusesi umsamo kwabona bebodwa kunezinto ukuthi mhlasimpe ekhaya so5 sizalo umama oyedwa nalo uhamba ngendlela yakhe nalo uhamba ngendlela yakhe ubiza umsamo usele nomunye ubiza umsamo usele ugcina umsamo untinda leyo nto icreator yona idlozi eliwumdliwa noma ikhanda idlozi engathi idlozi eliduma ngekhanda lokho kwenza ukuthi kwawona lo bethi usebenzisela ukuthi umsize o idlozi usebenzise limsize ligcine nakuye lingenzile ukuthi lidla inhlanhla lona ekhaya ngenxa yokuthi liphethwe ngendlela engeyile ayikho into okufanele ngabe thina abantu abamnyama sihlonipha ukudlula imisamo yasemakithi siphethe kahle ukudlula imisamo yasemakithi ngilapha ke kumuntu oqale ngayo uthi uyachithekelwa akagezeki kwenzeka izinto ayigezeki kunento ekhona emhlabeni engingayazi ukuthi ibuyaphi ukuthi wonke umuntu okuthiwa unenkinga uzodonsa ubisi neqanda kuthiwa uyagezwa uhlobo yokugeza umuntu inkinga inendlela yokuyelapha njengamaphilisi esibhedlela uyathola amaphilisi ekhanda kunephilisi elenza konke ekuthiwa iphilisi leyinhlungu yezwa lona lenza konke lelo philisi kodwa
kukhona iphilisi lekhanda, kunomuthi wezinyo elibhlungu, kunomuthi wendlebe ozuthontisela. Ngeke uthathe umuthi wendlebe uthontisele esilondeni ukuthi kubhlungu endlebeni, sibhlungu isilonda la enkwabheke khona, ngizothontisela umuthi wendlebe. Akwenze kanjalo. Kodwa ngifuna ukugxila ezintweni okhulume ngazo esikhathini ozongipha zona. Ngifuna ukuyala ekutheni nathi umuntu kade ngizama aqondane. Ngichithekelwa izisu, akahlala umuntu okunezinto angazi noma ngizochaza ngendlela obuze ngayo noma sizo isikhathi singesiningi kakhulu kodwa nje awukhe nje phezulu. Kunezinto ezufu ezisuke zifuna ukwenzelwa labo bantu nga-1 osuku bavezile. 1 kuyenza ukuthi umuntu aye noma kuyiphi noma kumuphi umelaphi wendabuko athi ngiyofuna impilo yami isheshe, okusho ukuthi ngifuna mhlambe izinto ezizonginika ukuceba ngokusheshsha. Uthola ukuthi kwayena emzimbeni kuye noma edlozini lakubo la iphucwa into esheshayo. Kugcina kubuya igama lethu kinyanga. Uma inyanga ingaqalanga lowo muntu yamhlola ukuthi yini into edingeka kuye, ngoba singayiphatha izinto eziphumelelisa abantu, siphatha izinto ezilapha abantu, kodwa uthola ukuthi zikhetha abantu ngenxa yokuthi size awuvela umuntu ahlale phansi athi ngifuna ngizokwenza example, ngifuna ukuceba into nje abantu abafike bayimise, ngifuna ukuceba. Uthola ukuthi yena kubo izo zafuna ukuceba phansi kwalo labulala nalodwa. Akasakulungisanga ukubulalana kwabantu bodwa ekhaya, kodwa ufuna ukuceba phekwalokho. Right, izokwenzeka lento ukuthi izokwenzeka slowly ngoba iphusha phansi kwedlozi elimnyama, izwa leyo. Kube okuthiwa mina ngichithekelwa zingane angigezeki. Uthola ukuthi idlozi ageza ingane phekwalo liwumdli walona, noma kwayena bekufanele eqale kugezwe yena, kwayena kazale kangakahle. Ngoba umdliwa ukhandwa umthakathi kuphela, noma umdliwa awukhandwa ukuthi ekhaya kini khona uniphehlela amanzi amnyama, kodwa ukhandwa isenze sini esingaphakathi ekhaya sishintshe idlozi libe yinunu la ekhaya. Angaze mayachasiseleka. Hayi kuyezwa lo Mageba, ngenxa yesikhathi nje ungakwazi ngoba sifuna abantu sijo sesikhuluma ngapha kube ibona abantu abeza lapho kuwena. Angifuni beloko beduka, ngifuna abantu beze lapho ngoba inhloso enkulu ngifuna ukubona abantu besizakala. Sebehluphe kakhulu abantu beya ezinyangeni ezithenga amabhayi ngoba ziphelele lo msebenzi. Uthini imkhulu umuntu meza kuwena ulindele ukuthi uzohlala isikhathi esingakanani emezophakamisa umsebenzi omkhulu noma ezothi uzogezwa? Zikhona indawo zokubhuka kubantu abazothatha into zangempela, into zamadoda abathi hayi la sifuna imisebenzi edinga izimbuzi, edinga igusha. Una indawo zokuqashisa eseduzana mhlawumbe eSikhoti abantu abangathi mabefika babhuke khona o-B&B? Yebo, zikhona indawo. Zikhona indawo. Zikhona indawo. Abomsebenzi omkhulu abeze, abokahle abeze. Okay, ake ngithi umsebenzi la ekhaya uqale enkukhwini, uze embuzini, uze esikhabhini, uze engomeni. Owenkomo ke awufiki nenkomo kini, kodwa kunento engiyenza ufike uyisebenzise nobulongo benkomo yakhe nivuka iphile lento. Kunezinto engangathi kwamanye ama-calls owakwangithinta kuwo ngathi kuhle kuvele kufona umuntu othi mina ngidinga lokho, ngoba ngibuke kuzolimaza igama lezinyanga eziningi ezihamba kimi mkhulu. Yebo, ezihamba kimi lezo nyanga dokotela, bese kuthiwa lezo nyanga kanti nazo lento zayakhelwa uZulu. Ngangathi ngisaqala ukukhuluma ngathi mina ngidinga abelaphi, siqale silungise abelaphi, ngoba nakuba abelaphi iphutha likhona elenzekayo, njengoba uwachaza ukuthi kunabelaphi ovele silale namhlanje sivuke kusasa sebhinqa amabhayi usebhala ibhodi elikhulu, and banenhlanhla labo belaphi ukuthi kutholakala ulayini omude oza kubo ngenxa ukuthi baqale balanda izinto, uqala into yabo bayishelele. Mkhulu awusiniki inamba esizokuthola kona, unganginika yodwa kukhehla bangifuna ukuthi silwe nabantu abafuna ukusizakala abaphume sinike zibe u2 uma engakutholele lokuzama. U-076 u-74 u-83 u-9 u-6 u-9 969
yebo ikhona enye ongasinika yona Khehle? u-063 u-069 u-2525 ino-WhatsApp ke le iya WhatsApp leyo. yebo Okay, ubaba udokotela baba wesizwe ojalo umfana omhlesha Khehle lomuntu. Siyabonga kakhulu Magebe. Ubaba udokotela benika inyanga ithuba ukuthi ake sizwe ukuthi ebunyangeni ngizobeka esitulweni esibizayo vese. Ebunyangeni yini eyenzekayo? Ngoba sesithina esiphethe ama platform singobhongoza ukuvimbela abantu sikhuphula ama prize sibeka imbangindlela engenasidingo ukuthi ufuna ukuzoshutha lana ufuna ube nento ukuthi ufuna ube nento ukuthi one show ukuthi lo baba umdala ngaka lokho komdala akazuba nawo lo mandla beka imbandela angikho ke lapha ngisekutheni kunakele kakhulu sibonile okwenzeke eOrlando sibonile besine weekend ebusy kakhulu kakhulu I understand even BBC ikade ikhona Al Jazeera ibikhona CNN ibikhona Sky besikhona ngeke ngizibale zonke intatheli bezelaphana but ezinye bezi camouflage zingafuni ukuthi zibonakala because bezinenkolelo ukuthi laphana akuyona lento ebishiwo umkhonto wesizwe ukuthi iyokwenzeka njengoba kuthiwa jikijela umkhonto jikijela kushiya ijozi akukhuluma ngomkhonto amagwala lento ngathi insabulu kukhulunywa ngomkhonto kuthiwa jikijela umkhonto jikijela sibonile kumehluko and then lento iyodwa iyenze ukuthi ku-vibrate. Even the opponents are now comfortable about lento ekhunywa yi-MK, lento eshiwo yi-MK. Guess what? Sina sazi ukuthi abantu mebeya emarena angakala kuphuma amabhasi ugovernment ekhipha. Kodwa namhlanje sithola ukuthi even amabhasi abantu abamabhasi abanamathenda nenkampani ezithize abavumelekanga ukuthi babuthe abantu beMK babasondezele lapha kuzanye yonke indlela engeke si-illustrate ukuthi kuphazamiseke lento ingaphumeli ingabe nempumela ukwazi ukuthi abantu badidiseke benze kunye but I still say that we as South Africans we have to do one thing. There's no need to ask people to leave their parties. All we are asking, we are begging now. The time to beg is now. That please put an X where it belongs. It belongs to the green blood, of which is MK. Nazo izinyanga siyacela ukuthi ake ishintshe imentality yazo ngoba ezinye zithu political canal minded ukuthi njoba ngiyinyanga kufuza ukuthi ngingakwenza ukuthi ngenxa kuzoba ukuthi nokunezinto ezingadinga ubunyanga ezidinga izinto wena ozidinga regardless ukuthi uyinyanga noma uyona inyanga njengamanje sino NFAS ocollapse phambi kwethu siya understand lo sinengane namhlanje la kufuza ngabe kuhlala khona ama res ingane zidla amagwinya ingane idla amagwinya ebusuku ngo 9:30 idla igwinya elilodwa lengane noma ungadlula ngo1 isadlalela igwinya elilodwa azidla amagwinya zingamokhona collagens lento ebesingazi ukuthi sithathe ingane zethu soziqwayizisa because ingane zilambile lento esiyibuka ezane MK sibona inkulu ngaphezulu ukuthi sizokwazi ukuthi sicontrol noma singakwazi icontrol but the fact is if sizokwazi ukuthi ezweni lethu singafundiswa noma singanikwa i-diet eyodwa because njengamanje by far abantu abaningi abafundile they hate eastern countries eastern bloc but according to geomap and anthropology akukho la ekuvela khona ukuthi ama slaves were sold kuma Chinese were sold kuma Thai were sold kuma Japanese awukho la kuvela khona ukuthi Uzbekistan Kazakhstan yayithenga ama slaves eAfrica awukho la kuvela khona ukuthi iRussia sihlupheka kanjena nje it because of iRussia ibifaka ingculaza ibifakane but bonke labantu abasenza ukuthi sahlupheka kangaka namhlanje ibona esibathanda okudlula wonke amazwe labantu laba engikhuluma ngabo western countries they came here in South Africa or in Africa especially in South Africa ne religion yabo bafuna si-adopt bafika ne-Roman Dutch law yabo bafuna siyi-practice kuma-courts ethu bafika nendlela yokulapha abayibiza WHO standards and ethics bafuna ukuthi si-comply ngaphansi kwama-ethics abo hence sinama-standards ethu angapholishiwe sineyifundiswa zethu eSouth Africa ezifundiswe ukuthi how to hate anything that is indigenous in your country as much as kunezifundiswa njengamanje ezifundisa abantu ukuthi which instrument to use to hate umkhulu ubaba uZuma
they are teaching people, especially kids, ukuthi how to hate MK and then what is the meaning of the word MK in terms of that. But we are trusting ukuthi kumhlaka 29 kukhona into ezokwenzeka. Now we have to push ahead ukuthi ayikho into esiyicelayo kubantu. We are seeking for 2/3 majority ngoba kunezinto vese on the ground esetshengisile ukuthi we can literally cannot bear it. Asikwazi ukuthi singaba nama potholes South Africa are more than 10 million. Are more than 15 million. Currently now, sinama potholes abalela ku 25 million. There was once a campaign okuthiwa kuvalwa ama potholes. Lo campaign angazi ukuthi budget yakho iyaphelela laphi. Angiyazi budget yaphelela laphi, angazi avalwa kuphi ngoba namanje mesihamba eMpumalanga akuhambeki. Muhamba uqhama ko Vryheid akuhambeki. Uqhama ngako uzoqhama ngako Paul Petersburg koDumbe akuhambeki. Angazi ukuthi avalwa mhlawumbe avalwa ngakini. eBizana akuhambeki. Sifuna lezi zinto lezi sibuka ukuthi if ngempela sinezinto ekubekuthiwa government is doing well but potholes are doing extremely well. Lezi zinto kuzofuza siphinde sizibhekisise okunye nokunye ahlangane ngomhla 29. But this thing, it makes me ecstasy, it makes me happy, it makes me opium. Umbuzo ubaba dokotela phona indaba singabonanga eOrlando. Baba dokotela umgqibelo kungiphoqile kungivumele ukuthi angibe semafavuke. Bengisemafavuke abantu abaningi bayazi ke mafavuke. Bathi ukena ngebhowana umoya khona ila akade ngekhona ukwenza lo msebenzi ngoba njengoba ngenyanga ukusala ngenyanga kunezinto ezomnyanga ezingafuni usigudluka ehleze zimile then bengiseswazi emafavuke ngatheme ngiqeda emafavuke kwafuza ngiphinde ngibuye sengizongena phi manje sengiza ke embabane lapha kunedamu elikhulu kakhulu ebekufuze ngolibheka damu nje elikhulu kakhulu lapha nesebenza ukuthi Nkoyoyo Dam ngasebenza Nkoyoyo Dam ngaqeda Nkoyoyo Dam ngase ngihamba ngakho kule ndawo embabane kuthiwa isehofweni suka lapha ehofweni ngazongena ezulwini ngashaya imoto sengibheke manje kuphi elavumisa jikjela ngaphathi egolela ngase ngiqhamuka eSouth Africa ngisho lezo zinto ke lezo siyadinga ukuthi singabe lapha indabuko babudokotela babesizibojabule illustrate ukuthi singabe lapha indabuko there is politics and there is us and then kunabantu futhi ekufuze sisibalapheke thereafter that is why I give praise esikubone kwenzeka boom Orlando. It has been happening. Ngibonga futhi nabalapha indabuko engibabonele kwi-podium. Ngibonga kakhulu ngeke sibamisha amagama ngoba besingasho ngizosenza amagama bukisho ku social media platform. Siyabonga kakhulu ne-support abantu baseThekwini abayiraisile abayivezile ukuthi they must pitch there bengelapha endawo kanjalo bavale igodle bavale yonke into badumisa imoto baye lapha and bolala kabuhlungu kodwa kusalayo balapha indabuko we are all the way nani ukuthi ngomhla ka29 izoqhelaza njalo babudokotela babesizibojabule mfowethu nje khetha umzuku amnqisi ngithi mina ilook ngizoke ngiyibuke lento ukuthi njengoba sithwele ngeqoma iMK sizocela nje ukuthi ngempela when it comes to Department of Health in South Africa ayike iDepartment of Health otherwise not ukuthi isize izinyanga asifuna ukusizwa sifuna ukuthi bas recognize basi involve officially. What I mean officially asingabi no minister waka health ongeyona inyanga that's I'm against it angitolerate lento I cannot afford to suck it up that we cannot tolerate ngoba njengoba singisiza inyanga nje but sinomuntu oku minister of health ongazana ukuthi yini inhlungu nyembe it's a worrisome issue it is a worrisome issue lento leyo big time it's a worrisome issue lento ukuthi singaba nanento enjalo singeke sibheke ke futhi iDepartment of Health kuphela into so ke sibheke futhi nohulumeni uma ngase aphinde abhekisise why ngisho njalo amazwe afana no Uzbekistan Kazakhstan lawo mazwe lawo they do things differently kunento abayibiza ASDI that is very very important of which I will ask ukuthi if siba over kumhla ka29 ake sibheke uhulumeni ozobe ephethe ngaleso sikhathi oyiMK uhulumeni ozobe ephethe ngaleso sikhathi omeje neMK uhulumeni ozobe ephethe ngesikhathi recognize MK uhulumeni ozobe ephethe ngesikhathi recognize abalapha indabuko ukuthi
we know a lot. Bona labantu government, they come to us secretly, COVID. Bazi basinika ama-address wrong as pick up anakubona. Bezothatha izinto zethu. Showing that we are significant, we are important. Why can't we put a formal structure? Sabalapha endabuko. Lana ngikhuluma in a level of aerial and signal defense intelligence. Because sekucacile ukuthi izinyanga nizisebenzisa kakhulu even ukuwina izinto ukuwina amacala senze izinyanga. Why can't we look at defense intelligence in terms of aerial and signal intelligence? We are good in signal jamming. Trust me with this. We are good in aerial warfare. Hey, listen to me carefully. We as inyanga, we are good in aerial warfare and signal jamming. We can jam your mind, drive, and we have jammed your signal. Ingqondo yakho sayithatha yangakuthini saphinde sayidedela after 5 kilometers. Akukade udlulela ngakade yakhona. That is called signal jamming. And comes to aerial warfare, we are better than compare. Aerial warfare, we able ukuthi wena la uhleli khona uvuke ekseni amathe ephuma nangamakhala. That is aerial warfare. Sikushaye ngomkhathi wasekuseni ufile. That is aerial warfare ukuthi uyahamba etoilet ufike etoilet kuphuma impethu zodwa kade udle okunye ukudla kodwa kuphuma impethu. That is aerial warfare. Trust me this is aerial warfare. Thina we are able ukuthi umuza kuthina sikukhozele inkinga as more than one before uzofika kuthina. Uma ufika kuthina usuze ngenye into dissolve ukuthi uyesibhedlela noma uyakuphi. That is aerial warfare. Engisho why can't we see izinyanga when it comes to aerial and signal intelligence? Because we can use those people. We can use those people because when it comes to aerial warfare, we are very good. Signal jamming and intelligence, we are very good. Engisho ukuthi if singake sikubheke lokho njengoba zikhona inyanga ziyasetshenziswa for their benefit. Ziyasetshenziswa for their benefit. Engisho ukuthi ke siyibheke lo babudokotela bosizibojabula njengenyanga ngizofuna ukuthi izinto zomnyanga hleze sizikhuluma. Uyabona njengoba kumanje ulunywa zeingcapha oziqathwe inyanga. Le nyanga uma uyibheka inalo ngisho lodwa ugcaba kodwa ijijijele kweni ingcapha zagcwala umzimba. Ake ubuyele kuyona uthi ubabudokotela uthe njengoba mkhulu usenzile njengoba basenzile kuyadepend ukuthi unganani. Uthi angeke ukwazi ukungihlanganisela iqolo lomkhwango omkhulu kanye no garlic. Uthe khona into eniyenzayo ngayo. Trust me with this. Ngiyakutshela uma abantu bami uma befika la kumina ngiyaba assessa. Kukhona uma efika agezwe nje nge-sunlight no-shibosh. But ukhona uma efika jikjele ku garlic nomkhwango neminye imithi. Kodwa lo muntu uphuma perfect. Uphuma perfect ngoba into azele kumina it's a perfection. It's a perfection. Babu dokotela babesezibojabula ufana umhlenja yakhe. Ngifuna siyikhulumele le yesigqoko saseZanzibar. Isigqoko saseZanzibar isigqoko engengikwazi ukusiyeka. Isigqoko engifuna ukuthi ukusebenziseni kwami ngibe nama testimony whereby people said babu dokotela I have achieved this. Angifuni into umsangano. Babu dokotela ngizobonga ngento ukuthi ngoba umsangano ngizwana nawo. Ngoba uma ngizokwenza into mase mina ngiphinde ngitolerate umsangano wakho ngiyakutshela ukuthi lalelake. Lento engikwenzele yona ayisona isithwalo. Lento engenzele yona ayifuni igazi kodwa ungakhuluma into oyithandayo kumina. Ngoba ukukhuluma kwakho uzogeja and ungabelieve. Baningi kade bekhuluma kanje and bagejile. And bagejile babudokotela babesizibojala ufana umhlenja yakhe. Ngoba inye into umuntu ufike wenza into o umenzele into yena ayi-adopte ngendlela yakhe kade icabanga enekhanda. Mase ecabanga ukuthi uzokwenza something. Hayi uzogeja. Babudokotela babesezibojabula ngithi mina kuyofika ke ngikwakhele umsebenzi wesigqoko semali. But lesi saseZanzibar. Not isigqoko semali lesi ebengisakhela sona lesi saseZanzibar and angisoli futhi angiqole singazo. The time is now ukuthi uphume kulempilo obuyiphile. Lempilo oyiphilayo isigqilaza kakhulu. Babudokotela babesezibojabula ufana umhleni njengekhehla lo mlungu. Siyabonga.
Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababa udokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwababa udokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali.